Acronyms are as old as humanity itself. We should never make a mistake of thinking that acronyms are new. Acronyms maybe were brought into existence by CAPS. The first acronym was crafted by Black Americans, and believe you me, it made a tremendous impact because it was adopted by the whole world. Nonetheless, it was spelled incorrectly. The acronym that I'm talking about is the one that you and me know. It is OK, to signify that things are running on track, everything is proceeding as it should, to indicate that everything is all right. Now, the Black Americans did not consider the correct orthography. That is why it was captured incorrectly. Phela, we all know how to spell all. It is ALL. But for this acronym in particular, all was spelled as OLL. The K in OK stands for correct. We all know the orthography of this particular concept. It should read as CORRECT, but it reads as follows: KORRECT. For 2022, everything is okay. Everything is all correct. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Iphepha lesithathu yiphepha elilula kakhulu, kodwa abafundi abawatholi onke amamaki njengoba enjalo. Ukuze uthole amamaki njengoba enjalo, kungani ungayi kuleya channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention uyolalela uzuze ulwazi mayelana nokulandelayo? Okokuqala, incwadi yobungani. Okwesibili, incwadi yokucela isikhala endaweni noma embonini ethile. Kunga isenyuvesi, isesibhedlela, isesikoleni, kunga noma yikephi. Eyesithathu, incwadi yokukhalaza. Kungani futhi ungayi kule channel ethi isiZulu Fal the chat room ukuze ubone ukuthi yini elindelekile uma ngabe ubhala umlando kamufi. Siyabonga. Isifundo sanamhlanje simayelana nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa INkinsela YaseMgungundlovu obhalwe nguSibusiso Nyembezi. Sizoqala lapho sagcina khona. Ngaphambi kokuthi siqalise ukufunda, ake sikhumbuzane ukuthi namhlanje yimuphi umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya esizolwenza. Sizokwenza ukuvezwa kwabalingiswa. Ngakho-ke sizoqalisa ukufunda kusukela ekhasini le-16. Sizobona-ke ukuthi sizogcina kuphi. Kufundeka ngalolu hlobo. Kwaqalwa-ke lapha kwaMkhwanazi ukuthi kugqigqizelwe kuzanywa ukuba nokho ikhaya libukeke kahle ukuze athi efika nomuntu wokuhamba afike kungconywana namabala ecentiwe. Wathi ukuba abone uMaNtuli ukuthi ayikho indlela yokumedlulisela engxenye lo mfokazi, waxola
waqala ukulungisa. Into eyayimphethe kabi kunazo zonke uMaNtuli uvalo lokuthi uzomphekela thini umuntu wasemadolobheni amakhulu oMgungundlovu, yena engumuntu wasemaphandleni kwaNtuthu. Abantu basemadolobheni khathi simbe ngeze bakuthanda ukudla kwesiZulu. Okungcono mntanami, kusho uMaNtuli egqigqizela nendodakazi yakhe uThoko, ngizoke ngiyocela uMashezi ngoba yibo abantu abake basebenzela abelungu. Usho ngoba umbona yini mama, kubuza uThoko ebheke phandle ngefasitele. Ngoba ngibona bani? U-Anti Mashezi. Uphi? uMaNtuli waphakamisa ikhanda naye ebheka ngefasitele. Nanguya ehla ngomgwaqo, angazi noma uza lapha ekhaya yini noma uyedlula. Waze wangisiza waziletha, ngimlethelwe yinkosi, bengingamboni. Bengithi ngizothi ngingaqeda lokhu engikwenzayo bese ngikhuphukela kwakhe. Uyedlula mama, akangeni. Uyedlula, awuthi-ke ngimbize. uMaNtuli waqonda emnyango. Ake udlule ngapha weMashezi. Ungasho ukuthi ngiyakuhlupha bo. Suka lapha wena, namehla bukhali. Kodwa ungibone ngani ngoba bengithi ngiyacasha. Washo uMashezi ehleka, ethi qhwi endleleni, eza esangweni elingemuva, lapho uMaNtuli wayesemi khona. Bengingafuni neze ungibone, inkosi, ngoba ngiyazi ukuthi wena uzongibambezela kanti ngiyaphuthuma. Woshi, ngoba ngihlale ngikubambezela nini. uMashezi lona inkosikazi ende, enomzimba, amabele agcwele isifuba. Uthanda kakhulu ukuzithi nkamfu ngebhande lapha okhalo, bese kuba sengathi isisu sesisikhulu ngokunye. Athi lapho ehleka ubone isisu sithi fuku, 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 ngenxa yokuzimuka. Kodwa ulula umuntu lo, uhambela phezulu, awumsindi neze umzimba wakhe. Uphuthuma kuphi-ke namuhla wena muntu wokuphuthuma? Kusho uMaNtuli eqhawula umhlobo wakhe. Kanti angenziwa yizingane dade, futhi ngake ngalayeka inkosi ukubuyise kaMpisi ekhaya aye emsebenzini angishiye nalo mfana wakhe onekhanda elibi elilukhunisatshe. Ukhulumela phezulu lo muntu, sengathi ufuna sonke isigodi lesi sizwe ukuthi uthini. Wadlala ngengane kodwa Mashezi, wenzeni uMpisi ekhaya? Ngidlala ngaye yini? Kodwa uthumazi kahle uMpisi ekhaya wena maNtuli, sengathi ngingake ngikweboleke yena isonto nje libe linye, ungabhema ukholwe. Awungeni ngempela kanti na? Phinde inkosi, ngingeze ngangena ngoba ngisaphuthuma ukuyobhula umlilo engubaselwe nguye lo Mpisi ekhaya othi ngidlala ngaye. Lo mfana uyeke izinkomo zabhuqa ukudla kwaKwaNdawonde, ngoba okungabafana lokhu kuye kwelusele ngasemasimini bese kulibala ukubhukuda emzinyathi. Bheka-ke ikhaba labantu lilihle linjani maNtuli, futhi angiyithandi indaba kaMpisi ekhaya. ONdawonde sebenekhaba elingadliwa zinkomo. Washeshe wendulelisa uNdawonde. Usho ngoba ungazi wena maNtuli ukuthi izinkomo zimbulele kanjani inkosi. Manje uNdawonde akezwa nokuzwa, uyavutha uthi bhe. Inkosi uwotha ubomvu. Uthi ukufuna lapha ukudla kwakhe. Ngithi ngisaya khona nje, ngiyolinga ukushwelezisa, ngizwe nokuthi bazosenze njani ngokudla kwabo. Maye abantwana,
Bheka-ke Ntuli, uxolo kuleyo ndawo balingane nakini bafundi mangingazibhaleli eyami incwadi noma owami umbhalo wobuciko mangiphinde ngifunde futhi. Bheka-ke Mantuli, nendoda yami izihluphekela. Ibikade ilahlekelwe ngumsebenzi sonke lesi sikhathi. Sekuthi nje lapho iqala ukusebenza sekuvela into enje. Futhi ngiyazisa Nkosi yami ukuthi thina sodwa senzani amashwa esijoke ngalolu hlobo. Cha, angingakubambezeli Mashezi. Into nje bengithi ngizoke ngizokubona ngencwadi esifikele. uMantuli wayesemxoxela umhlobo wakhe ngale ncwadi kaNdebenkulu. Uthi ngubani lo mfokazi ozayo Mantuli? NguNdebenkulu. Musukudlala ngami wena inkosi. Esho ehleka uMashezi. Isisu sakhe safukuzela. Fuku, fuku, fuku. Sikhona kodwa isibongo sakwaNdebenkulu. Phinde angidlali ngawe. Lo mfokazi uzofika lapha ngomgqibelo wona lo ekuseni. Uyazazela-ke nawe dade ukuthi mina angizazi izidlo lezi zakobelungu. Ngedlulwa nanguthoko lo wami ngoba bona bayafundiswa esikoleni. Kanti uNdebenkulu lona ngumlungu. Sazi ngani Mashezi? Lokhu abantu basemadolobheni amakhulu sizwa ukuthi abanye sekungabelungu. Futhi nencwadi yakhe dade ikhombisa kahle ukuthi ngumuntu oziphethe isilungu ngoba ubhale nokuthi uyisikwaya. Wahleka kakhulu uMashezi. Isisu naso fuku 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 masinyane sivumelana nokuhleka kwakhe. Manje wena njengomuntu owake wasebenza kobelungu kuqhuba uMantuli, bengithi ngizocela ukuba uzongisiza. Wehla nje bengilungiselela ukuba ke ngize kwakho. Waze wadlala ngami-ke khona inkosi. Bengingazi ukuthi kanti ukufunde kangaka ukuphoxa. Yini-ke eyaziwa yimi? Esho ehleka uMashezi. Hayi bo, angidlali ngawe, ngiqinisile, ubofika phela. Isihlobo salapha ekhaya yini lesi sicwicwicwi? Ingani ngiyakutshela nje ngithi asimazi nakumazi lo muntu. Sibone nje ngencwadi fika lapha ecela ukuba afikele lapha ekhaya. Uthi ufuna ukuzobonana namadoda. Angeke ngikutshele ukuthi lona igama nekheli lethu ulinikwe ngubani ngoba akamusho lo muntu athi ungowalapha eNyanyadu omnike ikheli lethu. Ngikhuluma nje uyise kaThemba akayile nasemasimini namuhla. Uhambe jikeleza amadoda ukuba wabikele ngale ndaba. Ngimbonile ehla ngehashi, ngamangala ukuthi ulibangisephi ekseni kangaka, kuyisikhathi sokulima. Angihambe boMantuli, angingalibali. Ngifuna undawonde ngimthole esesekhaya. Phela ubofika bo Mashezi. Sengokulindela ngomgqibelo ekseni. Ngiqinisile njalo. Ungabuye wenze ngokunye phela. Sobona khona. Kodwa mhlawumbe kungaba ngcono uma ngifika kusasa ngoLwesihlanu. Ke sizohlanganisa amakhanda ngoba nami okuncane engangikwazi sekwaphuma kwaphela. Sesiside isikhathi ngabuya kubelungu. Impela kungaba licebe lihle lelo. Sengobona ngaweke kusasa. Waphenduka uMashezi wahamba eKhabuzela. Izingubo zizwibeka zishona le nale eweya lo mzimba wakhe ongaka wewusa umgwaqo eqonde kwaNdawonde. Isahluko sesine. Sengethembe wena-ke Themba ukuthi uyovuka ekseni uqonde Thisayidi uyolanda lo muntu. Usho uMkhwanazi ekhuluma nendodana yakhe.
Kodwa yena lo muntu ngiyombona ngani baba ngoba angimazi nakumazi. Usuthi kambe Themba ungathi umdala ungaka, usufaka namabhuluku amade, ufunda ekholiji, wehlulwe ukuthola umuntu ehla esitimeleni. Kanti ngithi ngifundisa indoda nje ngidlala ngemali yami. Lamagama wawakhuluma umkhwanazi emamatheka kancane. Kubonakala ukuthi wesese untela nendodana yakhe. Wabuye waqhuba wathi, futhi phela bayincosana abantu abehla lapha eThisayidi. Uyomthola kalula nje. Kungaba ngcono amahashi alale lapha ekhaya ukuze ungabe usahlupheka ekseni. Uvele nje ubophele. Ngizocela umama ngivuse ngoba siyashesha lesi sitimela sasefilidi. Ekholiji lapha Themba bafike banenzeni ngoba usuthe ungaya khona waphenduka uzavolo. Cha baba, kwenza ukuthi sivuswa ekuseni kakhulu zonke izinsuku ngaphandle kwangesonto. Manje lapha ekhaya umuntu usuke esaphumule. Uyovuswa yimuqobo ngoba nami ngifuna ukuvukela emasimini. Uthe kusempondo zankomo uThemba wezwa sengathi ukhona ongenayo endlini lapha ayelele khona. Kanti nebala sekunguyise uzomvusa. Uthe ngokuzwa uyise engena wathi gubhubhu. Uyise wathi sekusile Themba, bophela uhambe ungaze wephuze esiteshini. Akufuneki isitimela size siphume eGlencoe, wena uselapha ekhaya. Sengiyavuka baba, kusho uThemba echilizela eceleni izingubo zokulala. Waphakama wahlala embhedeni. Eceleni kombhede wakhe kwakukhona isihlalo ayebeka kuso isibane lapho elala. Wayeseqhwitha umetshisi ekhanyisa ikhandlela ngoba kwakumnyama lapha endlini engaboni kahle. Emzimbeni wayegqoke iyembe kuphela ayelele ngalo. Ibhulukwe laligaqwe kuso lesi sihlalo esiseduze kombhede wakhe. Wathatha ibhulukwe wagqoka. Amasokisi akhe ayedabukile phambili. Ngakho-ke wathi ukuwagoba wawakhwacela ngaphandle, oh Jesus uxolo, ngaphansi kwezinzwane. Ngesizathu sokuthi kwakuthanda ukuba makhazana, wafaka nejezi lakhe ukuba azivikele emakhazeni asekuseni. Wethula ibhantshi lakhe elalilenga esipikilini emuva komnyango, wagqoka, wacima isibane. Wayesenyathela ngamanzonzwane engafuni ukuphazamisa abasalele. Wedlula ngasekhishini eyofuna amanzi okuphondla. Lapha ekhishini kukhona istofu samalahle, istofu esincane esesigugile. Ezinye izinsimbi zaso sezephuka. Nentuthu lena sike siyibuyise baze bacabange ukuthi umule kanti yikho nje ukuguga kwaso. Mhla kubaswe amalongwe intuthu yayibuya ngamandla. Kukhona netafula elinemilenze exegayo ngenxa yokuthi lalithanda ukutsheka. Omunye umlenze wawesekwe ngelitshe. Selaze laphenduka laba mnyama leli tafula ngenxa yokufuswa yintuthu. Emifantwini yemilenze kwase kwakhele amaphela ayedamane elunguza. Ubona izimponjwana zawo zitshikiza zibheka le nale abuye anyamalale. Ngaphansi kwetafula kukhona umgqomo wamanzi. Ikhabeshana lezitsha nalo lilidala futhi nalo selaphenduka umbala ngenxa yentuthu. Nalo ayelithanda amaphela. Kukhona amabhangana amafishane okuhlala. Phansi lapha kuyasindwa ngoba sekumbekile. Sekuyakhombisa ukuthi sekudinga
ukugandaywa. Phezulu uthayela wawusuphenduke wabamnyama bhuqe. Uhlupha kakhulu ekuseni, ebusika ngokuconsa. Uma ungaqaphele ubona impahla yakho isithelwe ngamaconsi amabi. Ifasitelana lilincanyana, kulenga ikhethinyana elifishanyana, umbala walo ongasaqondakali kahle. Lalilengiswe ngentambo nayo eyase iphenduke yabamnyama. Izipikili okwakuboshwe kuzo le ntambo zazixega ngoba izindonga zazigudulwe ngenhlabathi. UThemba wakha amanzi ngekopi likajamu, waphumela phandle wageza ubuso, edamane echathazela amanzi esandleni, bese egeza. Asalayo waxubha ngawo. Amahashi wayewabuyise ngayizolo njengokusho kukayise ukuba azolala lapha ekhaya. Ubophela ikalishi nje kukhona kancane ukunengwa ukuba avuke ekuseni kangaka engakabuqedi ubuthongo bakhe. Amaphupho esafika kamnandi elandelana, avukele umfokazi nje angamazi. Futhi unengwa na ukuba ahambe engasatholanga nekhofi lodwa leli, ethusa umzimba, kanti nasesiteshini akukho lapha nalapha. Kodwa uthe lapho ecabanga ngalesi sibongo sakwaNdebenkulu, ukucasuka kwafiphazwa ukumangala, nokufisa ukuba asheshe afike esiteshini azobona lo mfokazi. Lesi sibongo sakwaNdebenkulu sasimkitaza ngoba wayengakaze asizwe. Eseqedile ukubophela, wathatha isiswebhu sakhe, wavula isango elikhulu, wahamba. Ukusuka eNyanyadu uya eThisayidi kulibanga ngempela. Ukuba asifice kahle isitimela kwakufuneka ahambise ngoba imeyili lena yasekuseni eqonde eFilidi yayifika kusesekuseni eThisayidi, nawo 8 bengakashayi. Pho-ke izinkabi zikaMkhwanazi zazigcwele, zondlekile, zazingalishaya imkhuba lelo banga laseThisayidi. Endleleni ephuma engena ezindongeni uThemba yilokhu emisa emqondweni wakhe umfanekiso kaNdebenkulu ukuthi ngabe ngumuntu onjani. Ambone elikhehla elinezindebe ezinkulu nomkhaba. Ubuye ubhidlike lo mfanekiso, ambone sekuyinsizwa ziphelele, uswahla, into esukile egadeni. Ayibuke lensizwa ngamehlo engqondo, ayithande, aze amamatheke nayo. Ubuye ubhidlike futhi lowo mfanekiso, abone uqathawana nje kamadakeni, osho ngamagwegwana nezicathulo ezibheke phezulu, sengathi zicela izinkobe. Kwabuye kwaphela nya ukucabanga ngoNdebenkulu, esezicabangela nje ngezinye izinto. Wayefuna ukuba kufike yena kuqala esiteshini. Nempela wathi lapho ebheka ewashini lakhe lasengalweni, wabona ukuthi uhambile, usesondele esiteshini. Wabona ukuthi kuyongena yena kuqala ngaphambi kwesitimela njengesifiso sakhe. Uthe lapho efika esiteshini akaze awakhumula amahashi, ikalishi walimisa ngasesitolo. Isikhathi sesitimela sasesisondele. Wake waya ngasendlini yabantu yokulindela. Kwakungekho muntu lapha esiteshini ngaphandle kwesalukazi esasihamba nomntwanyana wentombazana wayembethe ibhayana elidadlana. Intombazanyana lena yayilidonse lithene emzimbeni ibhayana leli, sengathi iyagodola. Yayiloku idonsa amafinyila, ayikhathaza ngokuba abe eloku ethanda ukuzolunguza emakhaleni.
Lesi salukazi nentombazanyana babebukeka njengabantu abazokhwela isitimela ngoba babehlezi nemishuqulwana okwakubonakala ukuthi iyona mpahla yabo. Wababingelela uThemba, babuzana nempilo. Nembala wayesethola kahle ukuthi isalukazi lesi sizokhwela. Intombazanyana lena ngumzukulu. Usephindela kubo encome, nabo balinde yona imeyili lena yasefilidi. Wabashiya lapho uThemba waphumela phandle. Kwakusesekuseni kunomoyana omakhaza ngoba lalinamayezi kodwa kubonakala sengathi lizobalela. Kwakungavumi ukuba umuntu ahlale phansi, naye uThemba iduku lakhe lathanda ukwejwayela emakhaleni. Kuthe ngemuva kwesikhashana wazibona seziphakama izinsimbi ezibika ukuza kwesitimela. Waqonda ukuthi sesiyeza. Nembala kuthe kungakabi isikhathi esingakanani sezwakala sesikhala. Isalukazi sathi lacu nomntwanyana waso baphumela phandle. Bama bephethe leyo mithwadlana yabo ngezandla. Siza kumaphi yemntanami? Kubuza isalukazi kuThemba sesiqala ukutatazela. Ungatatazeli gogo, ngizokusiza. Asiside kakhulu namuhla ngoba siphelela efilidi, asiyi ePiet-Retief. Ungisize mntanami, asizazi thina lezi zinto zabelungu. Sondela lapha kimi wena. Sisho sikhakhabisa umzukulu waso owayeloku ebukana nesitimela engasabheki nokuthi unyawo ulubekaphi. Kodwa siphelela, oh Jesus, ake ngiphinde ngifunde futhi. Konje siphelela efilidi ngomgqibelo. Yebo gogo, siphelela efilidi ngomgqibelo. Saqhamuka sesihamba kancane sinyonyoba saze sazothi ngqi lapha esiteshini ngenxa yokuthi kwakusesekuseni futhi kumakhazana. Ayengcosana amakhanda ayevele emafasiteleni. Kubonakala ukuthi abantu abaningi basazilalele. Futhi phela ethisayidi kusesigangeni nje, akukho lutho olukhangayo. Kwelinye ifasitele enqoleni ngasekeni kwakuvele umuntu wesilisa esegqokile ethwele nesigqoko sakhe. Ebonakala sengathi ungumuntu owehlayo, kanti nangempela. Sithe ukuba simistimela, uThemba wakhweza isalukazi nomntwana. Wayeseqonda kulo muntu. Umfica usehlile, sewemukela isikhwama sakhe sezingubo. Ngiyabonga, kusho lo muntu kulona obemnikezela impahla aze afake nesingisi enkulumeni yakhe. Siyaphela lapha isahluko sesine. Ake sichaze, sihlaziye, sicubungule umbuzo wethu omude owaziwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Ake siboneke. Uma ngabe bengiphendula umbuzo omude uphawu lokuhlaziya noma inkomba emayelana nokuvezwa kwabalingiswa, bengizokwenza njani? Bengizobhala isihloko ngosonhlamvukazi esithi ukuvezwa kwabalingiswa, bese ngeqa ulayini noma umugqa ngibhale igama elithi isingeniso. Phela leli yiphepha lesibili, ngakho-ke ukuze umfundi akwazi ukuthola amamaki onke njengoba enjalo, amamaki angama-25, kubalulekile ephepheni lesibili kuphela ukuba abhale igama elithi isingeniso, angenise. Uma seqedile ukungenisa abhale igama elithi umzimba,
axoxe ecaphuna embhalweni wakhe wobuciko. Ucaphuna ini? Ucaphuna izibonelo, ukuthasisela amaphuzu awabhalile. Athi angaqeda ukuthasisela amaphuzu awabhalile ebese eqa umugqa futhi ebhale igama elithi isiphetho. Ungakhohlwa ke mfundi, isiphetho uvo lwakho. Ngakho-ke there is no wrong or right answer unless ke kodwa ke you've missed the point. Ake siboneke ukuthi umfundi angangenisa kanjani. Angangenisa ngalolu hlobo. Abalingiswa ngabantu umbhali akhuluma ngabo. Ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu: ubunjalo babalingiswa, iqhaza elibanjwe ngabalingiswa, kanye nezindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Ngobunjalo bomlingiswa sikhuluma ngokuthi lo mlingiswa unjani ngemuva kokuthi ukhulume naye. Siphinde sibheke ukuthi lo mlingiswa wenzani, yikuphi lokho akwenzayo okuzomveza ngandledlana thize. Uma sikhuluma ngeqhaza elibanjwe ngabalingiswa, sisuke sifuna ukubona ukuthi inhloboni yomlingiswa lona. Kunga umlingiswa omkhulu, kunga umlingiswa omncane kodwa obalulekile. Kusho ukuthi sibheka ukubaluleka kwabo. Okuchaza ukuthi bakhona abalingiswa abangabalulekile sanhlobo. Abalingiswa okungathi noma sibakhiphe noma singabakhipha embhalweni wobuciko, kodwa indaba nje iziqhubekele yona. Lokho yiqhaza elibanjwe ngabalingiswa. Izindlela zokuvezwa kwabalingiswa zinhlanu. Bavezwa ngamagama abo, ngezenzo zabo. Bavezwa ngabanye abalingiswa. Bavezwa ngamazwi abawaphimisayo. Bavezwe nayizevatho zabo noma izimpahla zabo. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukubhala lokho, bengizokweqa umugqa ngibhale igama elithi umzimba. Ake sibone ukuthi ngizoqalisa kanjani. Sitheni esingenisweni? Sithe ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu. Uyakhumbula? Umzimba uzobe ugxile kulokho okuthathu. Ngaphambi kokuthi siqalise sibhale ingxenye emayelana nomzimba wale essay yethu noma walombuzo omude wethu, ake sixoxe ngokulandelayo. Uma sikhuluma ngobunjalo bomlingiswa, sikhuluma ngani? Sikhuluma ngesibaluli. Uthini umem? Umem uthi sikhuluma ngokuthi umlingiswa othile unjani ngemuva kokuba usukhulume naye, umbona engumuntu onjani. Sikhuluma ngokuthi ngemuva kokwenza isigameko esithile noma isenzo kumbe isenzeko esithile, lowo mlingiswa lowo noma leso senzo leso noma leso senzeko leso simveza njengomuntu onjani lowo mlingiswa lowo. Mlingano wami nawe mfundi, ake manje sithasisele ngokuthi uyawukhumbula umbuzo omfushane obekwa ngalolu hlobo. Ngabe lesi senzo simveza kanjani umlingiswa ongu?
Angithi lapho siyalelwe ukuba siqagele, yebo kunjalo. Okwesibili, siyalelwe ukuthi siveze ubunjalo balowo mlingiswa. Lobo bunjalo sizobubona ngemuva kokuba esesho okuthile noma enze okuthile. Sisengakaqala ukubhala ngisho nanguMashezi. Ake ngenze isibonelo ngaye. UMashezi ungumlingiswa owuthandayo umndeni wakhe. Ubunjalo bakhe lobo. Uma ngithi owuthandayo umndeni wakhe, legama elithi owuthandayo liyisibaluli, liyabalula. Ake-ke manje-ke ngiyocaphuna embhalweni wobuciko izibonelo eziveza lo nkosikazi njengomuntu owukhathalele umndeni wakhe. Yilezi ezilandelayo. UMashezi uyabambisana nomyeni wakhe. Nangu umpisendlini usedlise ikhaba lakwaNdawonde. Kanti umyeni kaMashezi usemsebenzini, akekho ekhaya kulezo zinsuku. Njengomuntu othanda umndeni wakhe, useyasuka yena useyoxolisa kwaNdawonde. Uyawuthanda umndeni wakhe, ukhathazekile ukuthi umyeni wakhe usanda kuthola umsebenzi. Usezibona njengabantu okungathi banebhadi ngoba esathi eqeda nje ukuthola umsebenzi, leyo madlana ezongena ekhaya sekufanele iphumeke manje iyoba isinxephezelo, bayisebenzise njengesixazululo sale nkinga ababhekene nayo. Ngiyathemba kuzwakele balingani bami nani bafundi. Ake siphendule umbuzo-ke manje. Lapha-ke sizozikhethela thina ukuthi sifuna ukuxoxa ngabaphi abalingiswa. Umlingiswa wokuqala nguYaseMgungundlovu, owesibili nguThemba, owesithathu nguMaNtuli. Ngokubheka ukuthi sisafunde kuphela izahluko ezine. Kusho ukuthi umlingiswa engicabanga ukuthi usele ngaphandle la nguMashezi ngoba akungakanani okushiwoyo ngothoko. Siyabonga, asibhalenike. Ngizobe ngiyabhala amagama athi ubunjalo bomlingiswa. Bese ngithi uYaseMgungundlovu uvezwe njengomlingiswa onesihe noma onozwelo noma onenhliziyo enhle futhi emnene. Uthola incwadi ebuya noma evela kumuntu angamazi sanhlobo, angakaze futhi wambona. Lowo muntu uzibiza ngokuthi ungusisi Ndebenkulu. Usisi Ndebenkulu ucela ukuthi afikele kwaMkhwanazi. Ucela ukuthi uMkhwanazi kube nguyena omqoqela amadoda asesigodini saseNyanyado ukuba kube nomhlangano ngoba uzana lukhulu. Yize kunjalo akachaze ukuthi iyini injongo yakhe. Nanoma kungacacile lokho, kodwa uMkhwanazi uyasemukela isicelo sikaNdebenkulu ngokuthi ahlanganise ikhanda nonkosikazi wakhe uMaNtuli benze amalungiselelo ukuthi uNdebenkulu lona uyothi efika athole ukuthi lapha emzini wabo sebethe ukucenta-centa, sebethe ukulungisa lapho bebona khona ukuthi akulungile. Kwazise phela
uma ngabe uzoba nezivakashi uyaqoqa ulungilungise lapho ubonayo ukuthi akumile kahle khona, ungayitafula noma kungayini, nabo-ke benze njalo. Umkhwanazi uthe suka lapho wahambela amadoda azi kahle ukuthi wonke umuntu kulesi sigodi sakubo umatasatasa ngenxa yokuthi lesi yisikhathi sokulima. Nanoma kunjalo uye waphumelela umkhwanazi ekutheni lawo madoda ahlangabezana nawo onkabinde, olushozi nobuthelezi ukuthi abagqugquzele ukuba bakwazi ukuya emhlanganweni lowo ocelwe nguNdebenkulu, lowo yena mkhwanazi azowuhlela. Umkhwanazi uvezwe njengomlingiswa othandayo ukuncokola, uncokola nothemba. Uthi phambilini engakayi ekholiji ubengeyena uzavolo. Uthe njengokuba aye ekholiji wavele waphenduka waba uzavolo. Okokuqala ngoba ebuza nje ukuthi uzombona kanjani usisi Ndebenkulu njengomuntu angamazi. Okwesibili ucela ukuba uyise kube nguyena omvusayo ngoba mhlambe kungenzeka aselwe angakwazi ukuvuka ekuseni, kanti kufanele ukuthi siqambe siyangena nje isitimela esiteshini abe esemile ukuze akwazi ukwemukela isivakashi. Umkhwanazi useyamamatheka, usencokola nendodana yakhe. Mlingani wami nawe mfundi, ngicabanga ukuthi ngenxa yokuthi sisafunde izahluko ezine kuphela, lokhu engiqeda kukusho okuthinta ubunjalo bomlingiswa ongumkhwanazi kwanele. Mangiqhubeke-ke mlingani wami nawe mfundi ngibhale amagama athi iqhaza elibanjwe nguYaseMgungundlovu. Umkhwanazi ungumlingiswa omkhulu oqavile, umlingiswa ngqangi, osemqoka, ovelele wesakhiwana sokuqala. Uhlala endaweni yaseNyanyadu kusemaphandleni. Uxakwa ukufika kwencwadi evela emntwini angamazi ongusisi Ndebenkulu. Lesi sakhiwana siveza umkhwanazi njengomlingiswa obalulekile. Ubukhona bukaMkhwanazi kulombhalo wobuciko kuzokwelekelela kwendlalele ukuba thina njengabafundi sikwazi ukubona ubunjalo bomlingiswa ongusisi Ndebenkulu. Lingani wami nawe mfundi, bengizothi uma sengiqede ukwenze njalo bese ngibhala ukuthi izindlela zokuvezwa komlingiswa ongumkhwanazi. Ukukhumbuzana nje sithena zinhlanu izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Ngakho-ke bengizokhetha okukodwa noma indlela eyodwa kulezi ezinhlanu. Umkhwanazi uvezwe ngezembatho noma ngezimpahla zakhe. uSibusiso Nyembezi ngumbhali uthi umkhwanazi ugqoka ibhulukwe likakhakhi neyembe likakhakhi. Ukhakhi umbala ofana nse nenhlabathi. Ukhakhi umele ukuthi umkhwanazi ungumlingiswa olimayo futhi ungumlingiswa oyithandayo imfuyo yakhe. Umbala owukhakhi uveza ukuthi umkhwanazi ungumlingiswa osebenza ngezandla noma osebenzisa izandla zakhe. Yizembatho zakhe ezenza ukuba asebenzise izandla.
Izembatho zakhe ezenza ukuba afuye alime ukuze akwazi ukubeka ukudla etafuleni. Yizembatho zakhe ezimenza ukuba asebenze kanzima ukuze afundise izingane zakhe esikoleni. NanguThemba nje ufunda ekholiji, noThoko naye noma kungashiwongo lutho okwamanje-ke mhlawumbe naye uyalandela ngoba naye uyafunda. uMaNtuli nje uthena uThoko lona uyafundiswa ukupheka esikoleni ukuze afike lapho ekuphekeni, yingoba umkhwanazi esebenza kanzima, yingoba umkhwanazi egqoka izingubo zikakhakhi ezibeka ngokusobala zimveze njengomlingiswa ozimisele ukusebenza kanzima. Mlingani wami nawe mfundi, sengimvezile umlingiswa ongumkhwanazi, ngisebenzisa okuthathu: ubunjalo, iqhaza alibambile kanye nezindlela zokuvezwa kwakhe. Mangidlulele kumlingiswa olandelayo, ngizokweqa ulayini phela ukuze ngibhale ngezigaba. Umlingiswa oyedwa athathe isigaba esisodwa, nomunye kanjalo, nomunye kanjalo, ngize ngifinyelele esiphethweni. Ngizothatha umlingiswa wesibili onguThemba. Ngizobhala amagama athi ubunjalo bomlingiswa onguThemba. uThemba ungumlingiswa ohloniphayo, uhlonipha abazali bakhe. Ubahlonipha ngokuthi nanoma sebuyile ekholiji ahambe njalo ngoLwesithathu ayolanda iposi. Uyena nje ohambile wayolanda iposi ebelinencwadi evela kuSisi Ndebenkulu. uThemba uyabahlonipha abazali bakhe. Yonke imiyalelo abayishoyo uyilandela njengoba injalo. Uyalelwa ukuba alalise amahashi ekhaya ngosuku oluzokwendulela ukufika kwesivakashi, nangempela wenze njalo. Uyalelwa ukuba avuke ekuseni kusempondozankomo, engezukuthola nakhofilelo, kodwa ahamba aqonde eThisayidi isitimela singakafiki esiteshini, nangempela wenze njalo, kumakhaza kunjalo. Sengizobhala-ke manje amagama athi iqhaza elibanjwe ngumlingiswa onguThemba. uThemba ungumlingiswa omncane kodwa obalulekile. NgoThemba nje kuphela kuyacaca kithina njengabafundi ukuthi uNdebenkulu lona ulisebenzise ngokungafanele igama elithi Esquire. NguThemba ocacisela abafundi abafana nami nawe abafunda lo mbhalo wobuciko ukuthi leli gama elithi Esquire alibhalwa ngemuva kokusayinda, kodwa libhalwa envilophini leyo phela ezoposwa. Yingakho nje veza ukuthi kungani umnumzane uSisi Ndebenkulu ebhale leli gama elithi Esquire ngaphakathi encwadini yakhe. Ubalulekile uThemba ngenxa yokuthi isenzo sakhe sokucacisa ukuthi lawa magama noma lelo gama elithi Esquire libhalwa ngaphandle kwemvulophi lubikezela ubunjalo bukaNdebenkulu. Lubikezela ukuthi lukhulu luyeza.
Kubikezelwa ukuthi uNdebenkulu lona uyazikhukhumeza. Ngizothi ngingaqeda lokho bese ngibhala amagama athi izindlela zokuvezwa komlingiswa onguThemba. Umlingiswa onguThemba uvezwe ngegama lakhe. Uyise unethemba elikhulu. Umkhwanazi unethemba lokuthi uma ethume uThemba esiteshini, uThemba uyokwazi ukuthi afike ngesikhathi, emukele kahle isivakashi, aphinde asilethe lapha ekhaya. Kwasalukazi esasihamba nomzukulwana waso owayede ehuba amafinyila, sathi singabona uThemba nje saba nethemba lokuba asizukuduka, saba nethemba lokuthi sizoluthola usizo mayelana nobunjalo bezitimela, mayelana nokuhlelwa kwezitimela. Sasazi nje ukuthi ngoThemba kuphela singeduke sigibele isitimela okungesona. Nangempela kwaba kanjalo. uThemba lona wasitshela isalukazi ukuthi lesi sitimela asizukuba side kakhulu ngoba namhlanje njengoba kungumgqibelo nje siphelela eFilidi, asiyi eBeit Retief. Ngakho-ke isalukazi lesi sasinethemba lokuthi usizo sizoluthola. Ngakho-ke uThemba uvezwe ngegama lakhe. Mlingani wami nawe mfundi, ngiyakunxusa, ngiyakugqugquzela ukuba uhlale phansi uthathe umlingiswa onguMaNtuli umveze ngokusetshenziswa kwalokhu okuthathu: ubunjalo bukaMaNtuli, iqhaza elibanjwe nguMaNtuli, izindlela zokuvezwa kwakhe. Uthi uma usuqeda ukwenze njalo-ke, ake sithi nami hypothetically speaking ngenze njalo, ngizobe sengeqa ulayini ngibhale igama elithi isiphetho. Ungakhohlwa-ke isiphetho uvo lomfundi. Ngizophetha ngalolu hlobo: umbhali uphumelele ukusivezela abalingiswa abalandelayo: uZef Mkhwanazi nendodana yakhe uThemba kanye nonkosikazi wakhe uMaNtuli ngokusebenzisa ubunjalo babo, iqhaza abalibambile kanye nezindlela zokuvezwa kwabo. uMkhwanazi uvezwe ngezembatho zakhe, uThemba wavezwa ngegama lakhe. Qhubeka-ke ubhale ukuthi uMaNtuli uvezwe kanjani. Musuqeda lapho kusho ukuthi usuqedile-ke i-essay yakho, usuqedile ukuphendula umbuzo omude othi ukuvezwa kwabalingiswa. Siyabonga, nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe.